This this is a diabetes, yazi yonke lento bengayinothisi. Ngiqala ukuyiqaphela mhlazane sami isarikazi sihlulwe ukuyivukela ekseni njengenjwayelo semasimini soyilimele. Sikhala ngesilonda sekuphela insuku esemlenzeni singapholi. Masithatha isinqumo sokuya emtholampilo, bathi onompilo lezi sifo sikashukela lo mlenze udinga ukususwa. This is a diabetes, yonke lento bengayinothisi. Yazi ngiqala ukuyiqaphela emva kweminyaka ukuthi lesi sifo sombulalazo. Yazi angcono ngisho amagama amathathu ngoba lesiyancikselana. Kanjani? Ngoba wawuzwapha ushukela ongafune ushukela kodwa masuphelelwa amandla ngenxa yaso ufune kushukela. Bathi asifune udle noma yini oyithandayo. Asifune uphile noma kanjani, ukucasuka kanye nokujabula kukalelekile kusona. Yazi kungcono ngisho lesifo samagama amathathu ngoba udla imishanguzo yakho nje akekho othelelekayo. Lesifana nezibhande ngoba ngisho emndenini uyaba khona osithola ngisho engakaze beyingxenye yaso. This is a diabetes, yazi yonke lento bengayinothisi. Ngiqala ukuyinothisa mhla uzana ubaba ehambe esibhedlela kuthiwa useqinwe yiso. Bese nethemba lokuthi uzobuya ngoba bekubuya konke ku-right, bekhala nje ngamehlo abona livivi nokubadiza emzimbeni. Kodwa konke lokho besithi mhlawumbe kuzolungiseka. Simangele nje mase sithola ucingo ukuthi sizame konke okungangamandla ethu. Sengingaze nizomlanda kanye nezimpahla zakhe. Because this is a diabetes, yazi konke lokho bengakunothisi. Kodwa ke ngiqala ukuqaphela mhlazana semsakazi sihlule ukuyivukela ekseni semasimini njengenjwayelo. Sikhala ngesilonda esemlenzeni esingapholi sekuphela insuku. Masiye emtholampilo bathi onompilo lesi sifo sikashukela lo mlenze udinga ukususwa. Kwaqala kwashintsha ukuphila kwempilo. Baningi sebehambile emhlabeni ngenxa lesi sifo. Uhulumeni awuzama ukwenza kangcono ngoba lokhu kungaphezulu komqondo kanye nokwenza kwethu. Ngoba lokhu kungaphezulu kwesifo sesandulela ngculaza, umbulalazwe lona. This is a diabetes. Siqaphele, sibathanda abanaso, sibanakekele. Imbongi yaseNhlwathi.